Mfethu. Oh mara. Makeke makeke makeke. Oh makeke wo. Now now now. Hey. Kodwa Nkosi. Mara. Bazowathenga wonke la makhekhe. Support black business. Hey Marona. Marona. Business support. Black business support. Black business support. Makeke wo. Hey, makeke makeke. Business support. Support black business, ibhizinisi lomuntu omnyama. Hey, bafethu. Dayisa ngamakekelos, kekelos. Marona. Makeke. Yazi le mali lu-R2 ikeke liyodwa. Kodwa ngoba inina ngizonidayisela ngo-R4 amakhekhe awu-2. Ethi, oh brother. Ngishela nge-discount kube nini? Ngiyothola u-2 ngo-R4. Awu-2 ngo-R4 ya. Ngingatsheli abantu. Don't tell people na. Ne? Hayi bo. Lilodwa R2, ewu-2 R4, kodwa uthi usenzela i-discount. Nginishaya nge-discount. Discount. Kaloku ningibuza imibuzo la. Abelungani babuza imibuzo na. Hey Timon, lo mjita uyasidakela lo mjita lo. Futhi ke sisawathenga namakhekhe akho. Cha, i-scam wena bhodloza wena. Ramntwana sifake. Hawu bafethu. Please supportani ibhizinisi lomuntu omnyama. Please. Sikusupporte kanjani u-scam abantu? Ngiyabona yikho umnotho wase South Africa ungahambi kahle. Inkinga nifuna ukuxhasana nina abantu abamnyama. Hey, engisho kunaso mina. Osi baba. Makeke makeke bo. Black business support, black business support. Ah, keke, keke les lo, keke les. Black business support bo. Ah, mara. Ah, keke. Keke lo. Super. Intambo zami. Intambo zami ngiyifuna. Ngeke. Ngeke intambo zami. Kalakazi, kwenze njani? Ayilutho. Ubuye udabukisa. Khona into wrong? Ayilutho, ngiright. Sengiyazi ukuthi abantu abaningi mabethi ba-right basuke bengekho right. Please Kalakazi, cela ukhulume nami. Uyakhumbula sase-creche? Hlezi ngixoxela inganekwane. Sasihlezi sindawonye, nange-break sidla ndawonye. Uyakukhumbula lokho? La ngiyakhumbula. Kuhle uma sakhumbula lokho. Uyakhumbula noma eshaya sobabili eklasini? Uyakhumbula ukuthi senzani? Ayike. Mina ngisakhumbula. Awusakhumbuli ukuthi senzani eklasini emva kwesicabha? Emva kwesicabha. Emva kwesicabha sacabuzana. Sengiyakhumbula. Sahamba saya emva kwesicabha shangathi siyolola umsizi safike sacabuzana. Ha! Wasibamba umisi. Wasenzani lesibhaxu? Eyilapha. Yeah. Yeyi, wenzani la? Uhleli nomfana, run your back. Wazi ukuthi mina manager yakho. Asambe, asambe. Ladies, ladies, ladies. Ngisadasa ngamakhekhe. Amnandi. Madoda. Hawe ma, mfethu azamahle imalini? R2 lilodwa. Madoda. Hawe ma, mfethu ngaze ngawahalela manje inkinga ngiyiphethe imali. No problem. Ungathenga ngesikweletu ukhokhe next time. Ngoba wena. Ngoba wena. Wow. Hawu mfethu, ayikho enye indlela engingakhokha ngayo. Enye indlela yokukhokha. Kanjani? Ngizokuthintisa isinqa mase ungenza ikhekhe mahhala. Ngizokunikeza 2. Uzongithintisa isinqa. Top nose, top nose, top nose 2, top nose 2. Top nose. Oza kuzothinta. This is the best day of my life. Thank you, Kekalosbo. Thank you. Kekalosbo, Kekalosbo, Kekalosbo. Kekalosbo. Yiba, abantu abathengi. Ngasupportana abantu abamnyama eh? Kodwa kufana isithithile isinqa hayi isinqa iwe isinqa iwe. Isithintile isinqa hayi we. Azohamba. Nwabu. Hey madoda. Stufu ubuyile. Ah, stufu wa. Stufu ewe. Amakelo slow. Bastufuza nafana. Hawu, sengibhedile njalo. Yobe nkabi, yobe, yobe. Mina mengidayisela nje amakhekhe. 2 rand lili. You can look. Jesu. Wathatha yonke manje. Lutho la nje kulelo. Ngithatha konke ngo-R2 ngoba usungidelelile ngibiza ngostofuza. Ungangithesti. Ungangithesti. Endoda, usemakhekhamu endoda. Uzokwenzani? Ngizokushaya ngenkulu impama le. Ah! Mama. Ngeke usawathola lamakhekhe. Mfana, mfana, uzohamba usile. Uzohamba usile. Ingoba ngiyakusaba. Emethiwa ngiyakusaba ngiyakunabisa boy, abe ngiyakunabisa. Yabo mshana makhulu usushela amantombazane. Ngalokhu wancenga kakhulu. If intombazane ingafuni ukuqoma, unganciki ngoba kuzoba ngathi udesperate. Noma ngabe uyithanda kangakanani mshana, ungayincengi. Hawu bafo, manje ngizothola kanjani uma ngayincengi? Esikhathini samanje uma uncenga kakhulu ubukeka uweak. Nayo leyo ntombazane izovele ibone sengathi ingaphezu kwakho ngeleveli uma uyincenga. Cabanga nje, yabo le ntombazane uyobe ulokhu uyincenga for uthando, ulokhu uyibalisela nsuku zonke. Khona omunye umfana oyofika kuyona athi 1 2 1 2, uqome same time. Aha. Emadoda, sikhethe mfethu. Ngicela ngiphe usizo lakhe, ngicela baba. Ngicela ukuphinde ngixolise futhi. Skeleton. Imina lo ekupranka kalula usuku lo owayegqoke ishidi lemnyama. Ngiyaxolisa. Xolisa baba. We. Yobe yobe. Yobe ghost yamaghost. Wena wangishaya ngenqindi ngapena. Hayi wena, inqindi akuhamba nenkosi phakathi kake. Yobe, yobe. Wena ngabona ukuthi wena ke ngiyakuxolela. Funa kusiza ngani? Hawu Nkosi yami. Usizo uthatha amakhe ekhaya. Ibhizinisi lami lokuqala. Black Business Support. Ngiyacela. Ngiyacela ngicela usizo ngiyowalanda. Sebuyile usizo kule ndawo. Usebuyile. Ngiyacela, ngiyacela. Cela lana amakhe ami. Black Business Support. Ngiyacela. Yabo njengamanje umuntu oyipuli ngimzonda kabi. Ke samsowalanda. Oh, amen. Amen. Oh, Black Business back. Black Business Support. Stop, stop. Oh, amen. Oh, mara. We. Black Business Support. Yaqhamuka inkosazane madoda. Ey muhle nalomntwana lo. Yena mfana, ntombi yami. Ayo bebhoza yami. Bengithi ngiyayincomela nje. Ngenza ukushaya mfana wami. Balinga uncoma intombi yami phambi kwami. Yebo bhoza yami. Manje njalo uma ngifuna sewumfuna uhaka. Ya, njalo uma kuqhamuka iqueen, mina ngisuke ngicela ihug. Idrama spillion. Hayi bandla. Awu madoda, bavele baqondana. Sabe saqwana igqoke cishe ifane. Buka ngikuphatheleni, ngikuphathela isiti sweet. Wow. Ngiyabonga boss lady. Yazi intombazane yokuqala ngqa engithengela something. Kahleni bo. Impilo yakho yonke. True God buka. Owokuqala ngqa. Wow, okay. But isitisi seshumi leso, ungatatazeli. Uma kuthiwa bekuyisitiki sithi sasheleni lesi. Ngoba siphuma kuwe. Cabangile ngihamba ngithengela something. Ngiyabonga. Hayi ke, ake ngithi nje welcome. Hayi ke, xa siblushanga asafani nawe. Kanti wena ubuphila mpiloni mojabulisa isitisi kangaka? Hey boss lady. Mina empilweni ngafunda ngisamncane ukuthi ningi-appreciate if umuntu engenzela something. Ukuthi incane noma inkulu, mina ngi-appreciate ngendlela elinganayo. Awumandi ufuna ukubuza impilo yakho? Ungibize impilo yami. Mayelana nani mhlampe? Ukuthi ubani isipiliyoni? Khule kanjani? About abazali bakho kanje. Yazi angazi ukuthi ngingaqalaphi. But impilo ayikaze yaba lula kumina. Kahle kahle athi ngiyibeka nje. Impilo engihambela kahle. Angithi ngishonelwe abazali bami bobabili. Ngicela ungagxili ekutheni bashona kanjani. But impilo yaqala lapho ukuba nzima. Yazi ukuba intandane ila ngabona khona ukuthi umndeni unjani. Saphila abazali bami. Angitshe ukuthi wonke umuntu uyangithanda. But yazi ukuba intandane kuyafana nokuba isigqila. Ngaguqela iy'xaso zesikole zazavele ubhozo ngaphambili, kodwa akekho wangisiza. Ngadabukela amashithi esikole, amabhuluku adabuka ey'nqeni, kwayifanele nje, akekho wangisiza. Ayikho into emndeni, into engekho. Ezinye iy'ngane ekhaya zayithenga ingubo zakhisimusi, kodwa mina lutho. Ngave ngaphenduka ingane yenja nje. Ngangigqokisa iy'ngubo zey'ngane zabo sey'gugile. Nangokhisimusi cabanga. Ngabona lapho ukuthi akekho umuntu ongisiza ngaphandle kwami. Ngaqala ngihamba ngiceda amagceke abantu ukuze ngithole amasentshana. Qala lapho ukuba indoda. Impilo yangiphoqa ukuthi ngikhule ukuze ngiyibone ukuthi ngidlani futhi ngigqokani. Yabo lezi mpahla engiyigqokile ezemali yami, mali yami. Sorry, Spillion. Akusenani boss lady. Sengafunda ukuyimela. Ayikho umuntu odeserve ukukhula kuhlungu kanje. Ya khona akekho. But uNkulunkulu uyazi ukuthi wenzani. I'm sorry. Amile kancane o Kancane stakes. Sekuphela iy'nsuku manje ngakuboni. Awusangivakasheli. Indaba. Kwenzakalani Amile? Wena ubuka ngivakashela ngani uma ubona ukuthi mina ngivakashela? Hawu Amile. Wena nje ubuhlezi ungivakashela. Sekushintshephi manje? Angeke niyabona ukuthi mina abahlezi eyiphoqa kuwe. Yimina abahlezi kuvakashela. Amahle, uwena obukhetha ukuthi sidleni, sigqokeni, sithengeni. Kahle kahle le relationship ibi one sided. Hawu Amile ona. Awusukhuluma buhlungu kanjena manje? Ngasho vele ukuthi mina nawe sibona abangani. Sasihlanganise umshayi. Socela siyeke ukufosa. Mina nawe sibona abangani. Hawu Amile ona. Bengithi usengixolelile nje sedlulile lapho. Mina ngiyakukhumbula mnganami. Angifuni siye kuba abangani. Kusukela namhlanje sacela ungaphinde ungibize ngomngani. Ngizamile ukufosa amahle ngahluleka. Umngani bethu baphela mhla ngijikela phambi kwamshayi. This feels like a breakup. Stop it Amile, uyangihetha. Why kade kumele ngibe nendaba nama-feelings akho? Uyazi ukuthi ngafila kanjani mhla ngijikela phambi kwamshayi? Hayi amahle. Yonke into nje ingawe nama-feelings akho. Bye bye amahle, ngiseyena umngani wakho. Rambo mfethu, cela ungayishayeki iflow. Please. Please Rambo mfethu. Hayi khululeka ubala. Rambo mfethu, ungamosheki. Rambo mfethu, usinasekushelelile. Okwakho kushaya ipenathi nje kuphela, awukhulumi kakhulu. Ema athi ngishawa into yami. Sengishawa uvalo manje. Uyena-ke olo yami. Ulo mude. Ngiyambona. Uyafana nalesi sithombe usanda kungikhombisa sona. So thini? Uyavuma ukuthandana naye? Yeah, akanankinga. Good girl. Asambeni-ke sekuyena. Sanibonani. Yebo. Okay bafethu. Busi, uRambo lo. Rambo, uBusi lo. Okay bafethu, asibashe bobabili. Basale bexoxa le ndaba. Ya, plus bavele bafanelana-ke. Yani. Nice weather. Yeah, nice weather. Yani. Manje awusho uthanda umbala onjani? Manje sokhuluma ngombala la. Ayikho mhlawumbe into ofuna ungitshela yona. Oh, ikhona. Namhlanje ngigqoke anti entsha. Brand new. Xagene noba. Ingu Spider-Man. Hawu. Manje? Umfana wakho ungitshela ngama-anti oSpiderman. Usamncane, akayazi into ayenzayo. Mina ngiyahamba oh, usathithiza lo mfana. Hawu. Lalela la. Ukuphinda ume nomfana ngaphandle kwemvume yami. Mina manager yakho. Uzoma nomfana makusho mina. Uyazwa? Sazana. Ngiyakutshela ke ukuphinde. Uk. Wemasize. Usizwe? Lo wakho? Eh uyena. Hala. Uyena. Uyena. Sizwe. Uyena. Sizwe. Sizwe uyena. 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 Usizwe. Sizwe. Uyena. Sizwe. Usizwe ngempela. Sizwe. Sizwe. Uyena. Usizwe. Ngempela. Usizwe. Usizwe. We. Uyena ngempela. Ha? Kanti usanda ngixoxela nje ngaye. Eh uyena ke lona. Sobona Magumede. Hawu Nkosi yami, uyena ngempela. Sengibuyile Magumede. Kodwa ngibuye ngoba sengiqeda ukubhala. Hawu, sizophinde hambe futhi. Ya ngiyacabanga. Kodwa ngisafuna ukubuyela emumva bese ngikukhumbule Magumede. Nami sizobe sekukhumbula. Hayi inzima impilo ngaphandle kwakho mbhemu. Enye into Magumede ngisacela ukuxolisa. Sacela sibuyele kwi-complicated relationship yethu. Amagumede. Ngizamile ukuthola intombi ezongithanda ngeqiniso, engathandi imali yami. Kodwa gadle zabuka. Onke amantombazane ayafana, athanda imali. Sungincamela ukuthi imali yami idliwe wena. Sizwe sure. Ufuna sibone ku-complicated relationship. Mangizohleki ngiseduze kwakho Magumede. Ngifuna nje lokho kuphela. Okay, sizwe singabuyelana. Awusho, namalini lapho? Ngangishandi. Kodwa ngizokunika 50 rand. Yazi nsizwe, ulethe la wonke lo 100 rand. Lo munye 50 rand kuzoba wami, lo munye 50 rand wethu. So share. Ayikho inkinga. Buka kubhathele namakhekhe. Sadla mngani wami. Anyuka ama standard ami, ama level. Umuntu sezophilisa uflife manje. Sizwe, zolanda amakhekhe la. Ngingathola. Ngalo mfana mtshele ukuthi ngawathola. Azile kuzokuncenga la. Zothatha amakhekhe. Yona mfana, musukhuluma noma kanje. Uzowenzani? Ukuhlaba ngenkulu impama. Musungena indaba ongazazi. Awuzame Sibo. Eh? Zama Sibo. Ukumthinta bhuti wami, a piece of bacon. Sizwe kanti akona wakho la makhekhe? Ayi cha dela le ngane le. Yini futhi le? Azile kuzolwa la Sizwe. Uyisele ubhodloza amakhekhe akhe. Hlukane nani. Wena, ngokuhamba nje kancane. Sitshela ukuthi ngamelana nami. Sizwe sibaneze namakhekhe abo sihlone nenkulumo. Sanda kubuya mbhemu. Magumede, Magumede, Magumede. Hayi. Please mbhemu. Vele sinayo enye imali. Sohamba sothenga amagwinya. Hayi, hayi. Yabuye black business yamadoda. Hey, amadoda. Awu Nkosi yami. Yar. Intaba ihlangana kodwa abantu bayahlangana. Lento ayiphelile la. Siyahlangana. Ngiyathembisa ukuthi ngiyobe ngi-ready for wena. Yabuye black business.